Baba Fakazi. Yabezitha. Niyaphila kodwa emambozeni kokhabayi. Yaphila mkhudane jizi kaCho. Iziyo. Hey wefakazi phela kunento engiyibonile lapha manje einkundleni. Uboneni. Ama-post athi ingonyama. Umhla ka-7 yangapha e-airport e-King Shaka. Yovula isiteju laphana. Nalaba belungu sebeze bayibuyisa ingqondo. Hey phela kodwa njengoba ukhona ubukhosi bukaZulu nje. Wonke phela umthatha ozothela amanzi bedane. Hey. Phela abantu phela umthatha wathanda nezenzala abafana ngoba angifuna nizonlemene. Hey. Wena ndaba. Ingonyama iyovula umfanekiso welembe ngoba ubukhosi bakwaZulu nje kwama ngelembe ngoba bonke phela abaqoqela esayidini ngomkhonto lali ngeli bebikho lelizwe ube umkhonto wawungekho mana mntathathweni Okusho ukuthi khona ukubaluleka komkhonto. Umkhonto phela uyayikhanda izinto zilungu ngoba nawe nje uma umuntu engakumpintsha ngawe endlini yazi ungaphuma ngewindi ngisho Ungeke uphume. ngisho athiwa lincane kanjani kodwa ke njengoba ngiwashaya lesikhumba kwethu thela ngapha mntathathweni njengoba ngiwashaya lesikhumba kwethu ngomhla 7 ufuna ukusikela umongameli kwethu senzile ukuthi Uzobe khona. Uzobe khona umongameli ubaba uRamaphosa bayangicaka njalo abantu bayamnyanya ubaba uRamaphosa kodwa bonke bawuhola u3 bani lokhu abahlala ekhaya u350. unganyanya kanjani inkomo kanti uthanda ubisi ayishe awuzaba abanye mntathatheni unganyanya inkomo kodwa uthanda ubisi babenyanya kodwa imali yakhe bayithanda bese bethi engathi engayikhuphula Ubakhuphulele nje ngo20 rand. kodwa bamenyanya kodwa ke ngalela langa ndaba ngiyomnika mfethu umongameli ihawu sinike nobaba umphemba upremier walapha kwaZulu Natal undunankulu phela undunankulu abantu abadala bazi izinto upremier undunankulu banikeza kwethu siyogiya amabhanowe ngalelo langa azobe emile engandizi kakhulu ehlonipha ilembe awuzama amanye mntathathweni kulawana lapha kade ehlezi cinga khona ibhayede lapha endlini ubuye nawo la funa sisiwashe kathathu phela lesikhumba mfethu umongameli akuyonto encane Into enkulu. naye noma kodwa ngathi isikhathi sakhe ngoba ithemba yokugcina le sekufanele la ebebona ukuthi enginike lesihlalo ahle Usiphathe. Hey Shem, hayi siya eKing Shaka International kwethu. Sizwe ingonyama. Uma ke uZulu insizwa kaZulu ungenaso isihlangu. Hey wethu. Futhi ngakufanisa njenge freeway ongenayo toll gate. Hawu. Manje uyinsizwa kodwa isihlangu ungenaso. Freeway ungenayo toll gate. Siyonika umongameli isihlangu. Siyonika ipremier isihlangu. Ma uyinsizwa nje ungenaso ngisho ngathiwa imali awunayo ukusho sikunike thina. Kodwa ngoba phela umongameli akayena umZulu kodwa uyokhona usiphathe isihlangu ke. Wedaba sonke masifa sikholwa ukuthi sezulwini. Nolimo olukhulunywayo imvama yini? IsiZulu. Notshwala okwenziwayo kuyaye kube kuthiwa utshwala kwani? KwesiZulu. Manje ke amaZulu ayi-common factor. Common factor but ngisho umpintelile mfethu uthandaza. Ngisho umlungu umuzwe sethi hawu Nkosi yami. Esesho ngesiZulu mase kubheda ngempela. IsiZulu into enkulu kabi mfowethu emhlabeni angisho nje ukuthi ngiyacwasa. Thela mntathathweni ubone ke. Manje ke ndaba nawe ufuna ukubona ugiya ukukhohlwa ukuthi uma Hayi ngakuphunyuka phakathi eqolo. Cha asambeni ithe ingonyama ifisa siphelele sonke lapha eKing Shaka International Airport. Airport kwethu kuyohlonishwa ilembu ushaka shaya kunodumo ehlezi ngamezulu noteku labafazi bakaNomgabede kunabehlezi emlovini betha kana kubusa kana kubankosi kanti lapha ezawunethezela khona sonke ithe ingonyama iyasicela sonke noma ngabe isihlangu ke
awunaso ungafika nayo i-laptop yakho lokhu uyicofozela yona ngoba bona abafana bathanda kakhulu i-laptop i-right i-laptop kodwa uphathe nesihlangu phela futhi manje-ke simenyezwe ngokandaba izulu eliphezulu izulu eliphezulu lapho esiyakhona phela mtata phela ayiningi babufakazi manje nawe ndaba ngicela ube khona phela angeke ageshi umuntu uzoba khona ngizokunika isihlangu siphi lesi sakhe sithi umshayi wesidudla eyi sikhona sagcina siboleke omunye ubhuti manje lesasidudla owawuhamba naso usiphelezela bantu babeqhamuka abafana bacashe emvakazi wangabona wangathi sihamba sodwa siphi hayi kwakungemina babengifanisa mina ngashaya isidudla esasinsizwe sasengisukela ngisakhula ayishef ngoba idudla phela mase kubona uyiqashana kubona sengathi manje singaqukulwa kade aqukuleki umuntu yamphika kanjeni uJesu eBhayibhelini kodwa nami ngasho ndaba bathi bakusukela mana ngiyakwazi nawe mfuthu umane kwayinje ejikene emkhuma sebheke